Africa my continent, Africa my home. Se-Afrika, seKwaZulu, eSouth Africa. Semgungundlovu, seHowick, kwaHhaza. Udaba lomntwana, udaba lengane elimale ngomgqibelo odlule enkabeni yeTheku. Ingane ngamawele zakwaDlamini ezingene eliftini, kanti ilifti ayisebenzi. Zisuka ku-4th floor zawusacazeka phansi kwi-basement. Namhlanje-ke umgqibelo ekuseni yusuku lokuzobeka ingane endaweni yayo yokugcina. Izobekwa kunjalo, iwele layo sekuyikhono, isimo esibuhlungu kakhulu. Usizi libhale emehlweni kuwo wonke umuntu okhona, ngabe umndeni phela amazwi, phela yonke into. Sisi uzwebuza ukuthi bekonakelephi, ingane bezenzeni, umzali benzeni, ukuzwa ubuhlungu omshi, ubuhlungu ngaphezu kwamandla. Kodwa ekugcineni konke sikubuyisele enkosini ukuthi yona yaziyo. Sizolokhu sikuthatha nje sikupha ukuthi kuphi okunye okwenzakalayo. Siyabonga.